Swazi wasemthethweni. Uwabuka isihloko sami. Engicuphe namhlanje kubhoja ufana nginganyakazi. Nginganyakazi. Khuluma lapha. Kajeni. Right. Okay, ubhoja aneke njengenjwayo ubhoja ikhanda khulu lezo nabathi yini umuntu nekhanda elikhulu. Sibuye hambe ishintsha. Sabona abafazi bazotitira bakangela bakhapitshwa ngamakhosana yasebiyani. Kusewuyena umuntu oyedwa nje. Ngithiye namhlanje nake nasenhlanganweni. Kasunduzwa. Basina kasunduzwayo ke. Seze ngawo futhi okwefenge. Ngiwasambe shaya nje sihambe siqalela. Sishaya. Kodwa ke still kusayisembumbulu la sikho. Okuningi bese ngibuyela kunina mase sitampa sesiqedile bese ngibuyela kunina sesiphothulile nje konke. Ayibonge inkosi.